Awuzwa? Manje ngizongena ngomphushe nje ecingeni abantu kanje. Awukahle baze ekhaya ukuthi uyeza. Ungesabi sambili. Wena shumikazi wena. Hawu, susawona ungena endlini-ke manje. Ngihlale khona la? Ya, wahlala phela. Okay. Awashaya sifikile. Hayi sengifikile sene sami. Hey. Yazi ngangayitsheni ukuthi ngeke ngize kini mina kini pho shumikazi. Hawu, bazobe njoyini. Cha nje izinto nje nomhlaba phela. Kahle phela uphethe mina manje. Kuthiwa kwayitsheni sekuthathile kade ukuthi wacela siphethe omushini. Ukhohlwe izinto zakudala man. Yazi ngibuze singene egate-ini uthi bayazi la ekhaya ukuthi ngikhona. Kuyiqiniso lokho? La. Umama uyazi ukuthi kufanele uzana. Ngibeni. Hayi. Okay, so wabhaqa kanjani? Wambhaqa efonini. Manje wathini nje? Hawu, awungeke indawo sekhe shempethe sawabhizi ngani. Hayi. Umuntu uyangena impela emcibweni kancane kancane. Hayibo. Kungenzeka nje lento engicabangayo. Hayi engangizi kanjalo lo muntu lo. Hayi akangazi kahle lo muntu lo. Ngihamba izwe lingaka. Angibizela ukuthi ungifihlela ukuthi hayi ngeke bafana basekhaya. Ngeke bafana ngeke. So, basemzini mfowethu. Wendoda mnganami. Nota kunento engixoxela kuyo manje la. Yini kwenze njani? Lalela lo muntu usaphumile kancane mfowethu la uthe uye ekitchen yezo. Kunento engidobhayo la mfowethu ngidobha inkobe mfowethu la. Amaphilisi mabulawa inkobe impela. Inkobe uqobo lwazo mfowethu lezi. Lezi uqobo lwazo mfowethu lezi. Ngeke mfowethu. Man, uyanqena nokumbuza ngawo bese usalokhu usungalali nje naye ngoba ubuye ekseni. Nomnganami angifuni ukuyibulalisa ngenhliziyo mina. Ngeke mina ngilale nenyoka kuze kuze. Ngiyamyeka nje lo muntu ngiyaphuma njengamanje ngiyabaleka. Angeke ngikwazi mfowethu kulala nomuntu ongifihlela imfihlo engaka mfowethu. Eish ngiyabona bafayazi enze njani? Vele nje ungene ehlathini ubale kuseduze kabi lapha. Usho kanje? Yini? No mfowethu uzosebenzisa umqondo wakho. Lo muntu mfowethu ongafihlela into engaka mnganami. Hayi ngeke ngikanga lo muntu lo. Ngimjaji mnganami yabo. Kodwa hayi ukuthi angifihlele mfowethu. Okay, bafaka umshuthele wona ekuqala. No right mnganami ngizokushuthela ukubone yiwo. Ngeke. Ingazi zathi unjani? Ngiyaphinda ngibone. No? Ngiyaphinda ngibone. Ngiyaphinda ngibone. Maxesha usengithatha isikhathi eside. Hayibo. Ngiyakumanje kangini. Yini? Yini uthola ulift akwazi phela ukuthi angabe usula? Ngicacela ngijaphele imazithe mfethu. Hey, gaqa khona lapha mfowethu. Okay, ngaqala. Hey. Nama sengimazithe manje. Lalela phela. Ngivela ngathola ulift ifohloza. Hey moto emthwalo. Ngiyambikala izazo sekhaya mfethu. Wangcono. Hawu, yebo lithi. Kade amantombazana asenjani asefuna nje sife siphela sale yodwa. Angiyazi mina lento le yabo nje lo uzolala eblockini namhlanje ngeke ngize ngidlale yena mina. Ngenza isiphukuphuku sakhe. Ufile into engaka? Yini? Awungikhombisi ithombe lezi. Hey thomba nathi ikhombe. Oh, nango ngisefona imathi. Awumbamba. Kodwa bengafuni azale khona mina. Awumbamba uzo. So ndondo mfethu.
Yebo. Usushone manje, ngashiya endlini ngaqeda nyamalala. Khohlwa-ke nje, isifiso sakho asiphumelelanga. Ngakithi njengamanje ngihambile mina, bengeke ngiyimele lento yakho. Angithi uyafihla wena. Ukhuluma ngani? Mhlukazi ungazokwenza isiphuphu mina. Angithi ungaficile amaphilisi lapho phezu kwetafula lakho lapho. Itafula nyela lakho lapho ngasempeteni. Oh, usho prep. Vele ngiyawudla prep. Yini manje futhi uprep? Oh, uPrep. Ngobuza abangani bakho usiyini prep bazokuchazela. Uprep awumngozi bafu. Hawu, shothi phela ngibuye uma ukuthi into engenamngozi. Ungazongibhedela mina. Ungaphindi ubuye la ngoba awuthembi futhi awuthembekile. Kanti kwenzakalani South Africa? Hey kodwa nawe. Ukuba ufundile uPrep ngafanzi. Awunamngozi uyivikele. Akuzona nje inkonzo. Sengicathe kangaka, ngicathela ubala. Hey umusho umuntu fana kodwa nawe.